UDr Khehlelezi indumandumane edume ezizweni uthole izincomo eziphuma kwenye inyanga zokuthi uDr Khehlelezi wathatha ubunyanga wabenza baba seqophelweni eliphezulu kakhulukazi ekubufakeni ey'nkundleni zokuxhumana. Le nyanga oyigama layo okungcushe uthi uDr Khehlelezi waveza ezinye izinyanga ababengazazi kodwa ngokufika kwaDr Khehlelezi bazazi. Uthi ezinye zazo lezo zinyanga akayibalanga ngamagama, uthi ezinye zazo ezadunyiswa uKhehlelezi azisamfuni sezinempakamo. Thokozani bantwana bedlozi. Thokozani bantwana bethonga. Umkhulu ingcushe lokhulumayo. Ngicela ungidlulisa nje nanka amazwi. Ake bafowethu isiZulu sithi umuntu ubonge esaphila. Sibonge amagalelo kamkhulu noma ngithi udokotela uKhehlelezi. Yabona bafowethu ngithi angidlulisa ubonga kwindumandumane yadume ezizweni. Uzindela mzimba inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasentene nabasenyimbane bathi umkhonto ogwazi igazi indaba ikhalamanzi dictionary indaba ithi umndeni. Yabona uKhehlelezi bafowethu uthathe ubunyanga wabugqamisa ngelinye izinga. Abantu ke bengakhuluma besha bakuthandayo ngoba ngeke beye ngancanye bengemanzi. Into yokuqala engizoyibonga kulensizwa ukungabi namona nabanye abelaphi. Uyazi uhlule abelaphi abanye abaningi esibukela kuwo mhlawumbe nesibethembayo. uKhehlelezi uqhamuke naleya show ebidlala lapha ebethi isintu sami, waveza abanye ozakwethu engeke ngibabale ebesingabazi kodwa ngoKhehlelezi sabazi. Nabanye asebengakhuluma ukubi ngaye kodwa ubaphakamisile. Waphinde wadonsa futhi nabanye abantu abephila la bengelokudala amagama abantu. Cha ngithi mzo siyabonga ndoda endala.